Ingabi divided, ihlale injalo. UShembe must continue to get strength from God. Anayo strength, uzasinika strength nathi. Wantshela ngalinye ilanga ubaba uShembe ukuthi lo mbutho wethu i-ANC yafoma nabo uShembe naboDube naboLithuli, nina nukwenza uphuthu nina, amanye amalanga liyayivala, livala ama-church, lisitshela nge-COVID, but nina niyazi ukubamba imihlangano because i-aim ye-COVID ibokwenza sure ukuthi amaqhawe wethu ayaphela, abantu bazodla kahle, baphile kahle, bayenza imali abelungu. Umhlaba wethu lapho kufanele senze izinto kahle, asisenze kahle. Noma kan namhlanje sizothi kule cawa le lapha sayenza uphuthu SAANC, kufanele siapologize. Abanye abantu abafuni ukuthi apology if bayenza into e-wrong, because ama-leaders wanamhlanje acabanga ayazi yonke into, bafuna ukuba even ama-leaders ekaweni, kanti ekaweni masela ukhona umngameli wekulaqawe le. Iqawe le kufanele yenze sure isebenze njengama-Indian namaJuda. Ama-Indian namaJuda akayenzi ibhizinisi nabanye abantu. Umuntu makagula akaye we-India, akaye kwenye inyanga or idoctor yamunye umuntu afana nami nawe. UmJuda uya emjudeni, usapota umJuda. Thina bayenza sithi sihlukane all the time. So namhlanje siyacela through ubaba Shembe ukuthi le cawe le ibe strong, ikhule, inike abantu bethu amandla njengabantu base-Afrika. Siphila la e-Afrika, we are not just South Africans, sima-Afrika, whether siphila eZimbabwe, whether siphila nakuphi, sima-Afrika. Ayikho le ndawo sizabalekela kuyo. Lo mhlaba wethu lo, le ngoma besiyicula ngalama amalanga, mawubuye umhlaba, kufanele umhlaba unike nomagawe ethu ama-churches. UThixo alenze kahle, alinike amandla nina abantu bangano ukudla, nina abantu bangasebenziyo, nina abantu baphelelwa ngempahla. Abanye abantu bayezwe ba-affectwe ngama-floods. Thixo must be with us. Ubaba Shembe asithandazele sonke, siphile, sibe namandla. Nami angisengila, angiqala ukuza kubaba uShembe. Namhlanje ngizothandaza nani. UThixo anibusise, alinike amandla, alinike ihope, sihlale lisangene, simunyane, sibe nto yinye kakhulu ngamaNazaretha onke umhlaba ese-South Africa ne-Africa. UThixo abusise.